ungafungile bathadlula vela phambili ithi inkosi yasePhalamani mayikhuluma ngale ndaba yansizwa eyayivela ezwini ithi wafika kubantu ababengafundisiwe ababengabantu uthi wafika wakhuluma le ndaba athumele ezwini ukuba isemhlabeni azomema izinto amafa uthi kepha laba bantu bamlalela yena uthi wathi basebelalele laba bantu uthi basebeyalandela kulo muntu kaNkulunkulu bathi basebelandela uthi lo muntu kaNkulunkulu wabafunela wabanika indawo lapha laba bantu abahlangana kuyo le ndawo njalo kathathu ngonyaka beze phambili kukaNkulunkulu bezolungiswa belungiselwa ukuba bayedla leli lifa abalungisele lona emzini oyingcwele uthi babeza kathathu ngonyaka kule ndawo bezolungiswa bezokhethwa bezokhokhelwa belungiselwa ukuba bayedla leli lifa abathengiswe lona lithi inkosi enkulu yasePhalamani ngaleyo mini ngiyakhumbula lawo mazwi ngaleyo mini ithi kwathi njalo babuye kuthi njalo abantu baye kule ndawo
elandelayo. Amakhosikazi ayicela le ndoda ukuthi baba basihambe phela namhlanje nasiye kokhonza emzini kaNkulunkulu. Ithi le ndoda cha, ngeke phela ngishiye imfuyo yami, inzuzo yami, ngihambe ngiye lapho ngoba manje izawusala le nzuzo yami ibeka bani. Ahamba amakhosikazi ekokhonza emzini kaNkulunkulu. Ithi inkosi yasePhalameni le ndoda yathi uma lezi zinkomo zayo sezandile njengomuntu owayethanda umcebo wasemhlabeni. Uthi le ndoda kwathi ngelinye usuku amakhosikazi ale ndoda ehambile eyokukhonza uNkulunkulu emzini kaNkulunkulu. Uthi le ndoda yasala emzini wayo yathatha izinkomo yazidayisa ezimbalwa. Uthi le ndoda yahamba yashona edolobheni, yathi uma ifika edolobheni uthi yathenga ikalishi yasithenga nehashi. Ungamxubi uNkulunkulu, ungamxubi uShembe nokwakho. uShembe makabe yedwa, uShembe ungamxubi nefa lakho, kodwa uShembe makabe yedwa ukuze ufike lapho uShembe ebizela khona. Ngoba uma kwenza ba uShembe umxuba awuzukufika uShembe lapho ebizela khona. Kunjalo maNazaretha. Ithi le ndoda yahamba yaya eThekwini yafika lithenga ikalishi layo. Ithi kwathi ngolunye usuku yalibophela ikalishi layo. Yathi uma ibophela yahamba yayindaweni ethile. Ithi le ndaweni yombukiso okwakubukiswa izinto eziningi. Uthi le ndoda yagibela ikalishi layo ihamba iya kule ndawo. Ithi yathi uma ifika khona yalimisa ikalishi layo laphayana yasiyasondela kule nto ebukwayo la embukisweni. Ithi yathi samile le ndoda ithi waza intombi yaseThekwini. Wathi le ntombi yayinde ilapha phezulu ithi yayifa icathulo ezeshumi kungane. Uthi yeza kule ndoda uthi yafotiwe leyo uthi sawubona lomuza uthi wavuma. Wathi hey umbukela usengathi ithi we umnumzana onikahle nje mangusulu. Ithi le ndoda cha amile la kodwa uma kahle ngiyakuthanda nami mina. Ithi le ntombi yaseThekwini uyakuthanda uma kahle na. Wathi yebo uyakuthanda. Wathi le ntombi yaseThekwini woza lapha kimi. Uma use lapha kimi ngizokunika indlela yokuba uzuze inzuzo enkulu yokuze ume kahle. Uthi yamthatha le ntombi yaseThekwini uthi yahamba nayo yayofika emzini wayo lapho le ntombi yayihlala khona. Uthi wahamba wayekubona umuzi wale ntombi. Uthi wazibona izidaladi zemuzi wale ntombi uthi zazikhazimula. Uthi yavula iminyango uthi yangena ngaphakathi. Uthi wabona kwabagcwele kwakusimangaliso kokuhle bendlu yale ntombi. Uthi lesizwa yabuza yathi kodwa ntombi uzobe nomcebe ongaka nendlu enhle kangaka wenza ngani na. Ithi le ntombi ukhona umuthi wami engingathi uma nginika wona lo muthi wathi ifele ngazizela kuwena. Imali kulenjayisa njengamanzi. Ithi le ndoda nami lowo muthi ngiyawudinga ngoba ngiyindoda elifuna ifa kuba nami ngibe nefa elifuzele lilakho. Yathi le ntombi kulungile uma uthanda. Yathi le ntombi kodwa uma ngikubheka nje kusengathi uyikholwa wena. Uyikholwa la kuphi? Wathi uyikholwa la kaShembe uNazaretha. Wathi hayi lo muthi wami engizakunika wona awuzwani nobuNazaretha awuzwani nokukholwa kwakuShembe.
vista nasemhlabeni nami ngibasiceli yini banegama lowathenga emhlabeni uThempeli uyavuma siyakubona uma selihlukene nalelo kuphela lapho nekashebe ngempela le ndoda yathi maye isana ngenkulumo nale ntombi yayisithi le ntombi yabona-ke ngizofika emzini wakho ngizoba
bathi uyise sebulewe ile ntombi yaseThekwini. Uthe uyise lo mfana kangazi ukuthi baba uhloniphi le ntombi yaseThekwini ngoba kulembi wayefika njalo lo mfana kwembaliwe engazi ukuthi kwenze njani. Ithizwi lenkosikazi kwaphela izinsuku ezaba ngamasonto amabili. Lo mfana engazi ukuthi baba wakhe washonaphi nentombi yaseThekwini. Uthole mntwana wazi wasidela amandla wahamba waze wafika lapho mama bakhe babekhona emzini kaNkulunkulu lapho babekhonza khona. Ukuba wafika mntwana wabatshela wathi mama ubaba mazi washona. Lesilanga ingane konke embonile nembonayo phakathi komuzi wakhe uyise. Uthe mina basukuma phansi bahamba babheduka bashiya umhlangano beqonde ekhaya bebona bakutshela le ngane. Usebafika laphana ekhaya elamakhosikazi kuthwazula wonke umuzi ebuka nenzenja angayazi ngoba wona semhlanganweni ayekokhonza uNkulunkulu. Kuthwazula ayizungeza amakhosikazi alendoda kuthathe sambile abe nempuka lesihlaza iqhamuke emini. Uthabhekisisa lamakhosikazi lempukane ethi iqhamukaphi ithi kwaphinda kwaqhamuka enye impukane ephuma ewindini. Kuthiwa amakhosikazi abona ukuthi cha ikhona indaba ingaphakathi kuleni. Kuthiwa inkosikazi endala yabulala iwindi ithi kwaqhamuka ukubola kwesidumbu sale ndoda eyanyunya intaba intombi yaseThekwini. Kuthiwa ivula umnyango bayangena ngaphakathi. Kuthiwa bayifumanisa le ndoda ingaphansi kombhede isibolile. Ithi ke inkosi yasephakade kanjalo-ke abafuna umntwana
Mungu usimusikie parama. Inaye sana ne. Mtu sana kusia kanuni.
Isabelelo. Isabelelo isabelelo. Ngazi likhipha kanjani likuleni wabani. Lila. Yabona liphethwe ngomthayisi. Namhlanje yabona yayona.
Oh
uyasho umhlaba wethu nezezulu umhlaba ekuqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke emdumiseni odumiselayo. Lesabele Jehova sizukulwana ngesizukulwana igcine imithetho yakhe andolele yona uJehova ngenceku yakhe yokuzisa. Wona uzekhulisa kwenu ngomnelelo Thixo yenkosi. Wona amaningi amdumisi ngemithetho yakhe akayamukela imithandazo yenu akasoze anethisela izibusiso. Woma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Ngeyanincenga zizukulwana ngegama likaJehova inkosi gcinani imithetho kaJehova. uJehova umalusi wami ngikuswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini uyavumela izindebe zami uphathe igama lakhe. Uyawuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo. Angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngikwesaba ukulunga kwakhe. Isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomsa wakhe. Uyena owendlala isithebe somsa wakhe ebusweni bami. Wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami. Ngamafutha indebe yami yacicile. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mini avusile ngayo ebuthongeni. Ngobe ulele ungenalwazi ukuthi uzobuya uvukile. Womkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Womkhonze ngokumthanda noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho. Woludondolo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Bandla elihle elitholekileyo lehloniphekayo likamezi wezulu nomhlaba. Umezi makavume ubusisa uguqa kwethu nokuzithola kwethu. Yebo usaweleni kaJehova kwedukeni kwethu. Emthethweni wakhe wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba owasidalayo. Akekho nomama osincelisayo nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalamazwi esabatha. Isabatha namuhla bantu lonke nina enimesabayo. uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha. Ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyancenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova. Gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Ningabi njengabo baba benu odingana nosenza ngakhona. Bobaba bethu abazenza lukhulu izinhliziyo zabo uJehova. Waze wabajezisa kanje namhla sesithwele izono zabo. Gcinani isabatha likaJehova. Lalelani ilizwi likaJehova. Ukulalela ilizwi likaJehova kuhle ulilalele ulenze. Ungalaleli nje ungenzi. Gcinani isabatha likaJehova kuyisihlabelelo.
ungasebenzi ngalo uyalethuka isabatha likaJehova lo ungumthetho ukuthi uyawusebenza izinsuku ezisithupha kuphela ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho lo ngumkhosi kaJehova oyingcwele olokudumisa uJehova kuphela uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabalugcinayo usuku lwesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcine nawe kanye nabendlu